Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lalihlelo lohlombe elibabaza ubuhle bakho obumangalisayo. Lalihlelo lohlombe. Lalihlelo lohlombe. Oh, lalihlelo lohlombe. Amazing, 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 bazalwane. We can't take it for granted. Ukuthi siku 2026. Umphefumulo uhlangene nomzimba, umoya wethu uhlangene nomoya kaNkulunkulu. Kuningi usathana bekuzama kodwa uhlulekile dismal. Shazi. Oh, Nkosi yami. Ile fasting esikuyo yalonyaka iyafuzula. Bulldozer. Isiphula imithi yemisedari. Jesus. Abantu abalambela uNkulunkulu bayafasta ekudleni bafiste kuNkulunkulu. Oh Jesu. Awuzibongela ukuthi ukhona. Jesus. Konje singahlala ebukhoneni bakhe, sihlale nje ebukhoneni bakhe, sonke sihlale phansi ebukhoneni bakhe. Busiyambingelela umakhelwane uthi ukuthula kaJehova kube nawe. Umthele ngebusiso. Umthele ngebusiso. Uxhawula umuntu uxhawula umfowenu odade wenu enzochitha ngaye inguna phakade. Ngicela umbuke la emehlweni uthi engathi uya prophet. Umqala umbuzo uthi usinisiwe? Umbuzo ke. Mayeke wathi nje usindisiwe ubusuthi congratulations. Bese ke umbhansela ngokuthi sizochitha nawe njalo inguna phakade. Awushaya izandla kulonto. Kuyintokozo emangalisayo ukuba sibe I could not wait bazalwane for this fasting. Bengathi insuku zihamba kancane. Ikhona ke into ke eshoyo ukuthi yini ngibe excited ngento ezongezuzwakala kamnandi enyameni ukuthi nali ilanga lishona ngadlile. Yini ngibe excited? Uyangiphendula uMoyingcwele namanje uyangiphendula uyangikhumbuza ingoba le fasting ilayishile. Ilayishe izinto uNkulunkulu afuna ukuthi angibonise zona
engizobe ngiqala ukuyibona ezinye zazo empilweni yami. Akuyona fasting le bazalwane engafanele ifane neya last year, no. Ifuneke ithi ukhuphuka ngezinga lenkazimulo. Yeah. Yabona ubukho bakho nje lapho uchaza ukulambela uNkulunkulu. Ongasalambelanga isinkwa, kodwa ulambela uNkulunkulu. Uzobabuka nje bedla wena usutha izulu. Yeah. And umoya ngcwele is uyathembisa bazalwane, is going to move. Uyamove umoya ngcwele kubantu abalambela uNkulunkulu. Yeah, uzathi uNkulunkulu khamisa ngigcwalise. Babusisiwe abomele belambele ukulunga ngoba bosuthiswa. Ukulamba kwethu silambele okwaphezulu bazalwane. Sizosuthiswa, masuthiswa ngokwaphezulu kuba khona ezisilandelayo. Uma ngabe uJehova engumalusi ekuhola ugoodness and mercy uyakulandela. Bheka ukuthi ulambeleni. Kunezinto ezinhle ezilambela abalambele uNkulunkulu. Angiphinde bheka nje kahle ukuthi yini lo ilambele. Iyona ezodecide ukuthi uzolanjelwa yini. Kuthiwa indalo iyabubula, yakhala uNkulunkulu, ikhalela kwembulwa kwamadodana kaNkulunkulu. Mawulambela uNkulunkulu uyalanjelwa izinto zikaNkulunkulu. Kunezinto ozozithola ungazange uzicele, ezidonsa ukuthi wena ulambela uNkulunkulu. Yabo? Kunezinto ozoza kungazange uzithandazele, ezidonsa ukuthi lo muntu ulambela uNkulunkulu. Ezingalambeli nombani, ezilambela abalambela uNkulunkulu. Lento kwenza uzincisha ukudla ukuba desperate enough ukuthi uNkulunkulu umfuna and ubaluleke nangaphezulu kokudla. Isono sangena ngokudla. Umsindisi yena wasingenisa insinisweni ngokuthi angadli. Inkhona imfihlakalo ejulile ngangishilo leminyaka edlule ngathi ngishiboshwa mazingena ku hunger strike kunyaka zophethe phezulu, because there's something uma isisu si empty kwenzeka something kwelaka moya. Siyadinga isisu ukuthi sithi kuba empty ngoba khonto ezireleasekayo. Kungaseyena u21 days fasting nje. Kufuneka sifunde uphila a fasted life. Lingapheli isonto kungazange bekhona usuku uthi lo olokuministerisha kuNkulunkulu with prayer and fasting, presenting your body as a living sacrifice, honoring God with your prayer and fasting. Kuyisabatha ngiseswini sisebenza insuku ezu6 kodwa usukwini ensukwini ezu7 khona lolu suku oluphumuza i-digestive system. Noma ungazubuze abakwa medicine bazokutshela ama benefits of fasting. Oh, ngisekhona? Yeah, kunama benefits are psychological and physical. Uma ngabe uzithiba ekudleni. Actually umzimba womuntu awakhelwanga ukuthi udle kathathu ngemini. Ngiyoyichaza history ukuthi ya introduce ubani lonto. Ukuze umzimba wakho noma isystem yakwa digestion isebenze i-overtime. Nokuthi mawuvuka ekseni udla kanjani. Nemenu introduce uNkulunkulu ukuze abantu baphile baze bofika ku 900 years kwakunhloboni. Ngencwadi lapha na ekhaya ekhuluma nge diet ebiblical.
Nekhona nonke bazalwane. Yeah, usuyabona okunye kunayo into okuba i-food mafia of some sort. Ubulawe into idlayo amazinyo akho abe ipiki lokuzimbela ithuna. Uthi wena uhlafuna ukudla kanti umbe ithuna. Izinto ke lezo ezisetshenzwa i kingdom of darkness. Uthola ukuthi nangokugula kwakho kuyadliwa ngokuthi uyagula. Ithi cure ikhona kodwa kusetshenziswe treatment. Anganoma nikhona yini? Ikufana igama elithi pharmacy, pharmaceutical companies, igama elithi pharmacy. Liyigama elinayo into esabisayo masulichaza. And likhona eBhayibhelini. And most of these people, they are working for profit. They bagui prophetic making. Bathanda ukubona ubuya njalo. uNkulunkulu akanayo i-treatment mawugula, une-cure. Uma befika abantu kuye uyabaphilisa baphile. Bangagcini ngokuphila, bayigcine into yokuphila. Ukuphila okugciniwe, ukuphila okubizwa kuthiwa i-health. It's when your healing is kept. And kunama spiritual, psychological, moral and physical principles zokugcina umzimba wakho ithempeli kaNkulunkulu healthy. Kunendawo ongayidingi into engena ngomlomo, odinga into engena ngendlela. Ukuze uphile, wathumela izwi wabaphilisa, word, just a word, baphila abantu. Nokucabanga lokho kwakho kungazifaka izifo, sikubeka izandla kube ngathi isifo siyethuka uphinde usidonse ngokucabanga. Yabona nje depression is poisonous, unforgiveness is poisonous. Ingakho kwi fasting kufuneka singene silungise inhliziyo. Nikhona nonke bazalwane, sithi prepare our hearts. Fasting must all be before iqondana nenkinga nezidingo zethu. We don't even change God in the fasting. We align ourselves with God. We pray in fasting. It's a spiritual exercise. It challenges the impossibilities of life, fasting. That is why kunezinto ekuthiwa azilungi ngaphandle kwe prayer and fasting. So prayer and mawubuka ama incidents noma ubheka history ye fasting eBhayibhelini from the Old Testament to the New Testament. Fasting ibe challenger izinto ezizo destroy isizwe. Fasting ishintsha i-course of history. Fasting and prayer yenza izinto ezinkulu. In fact, prayer and fasting is the power of God. Kushuthi ngamanye amazwi mawufastile usuke engage emandleni kaNkulunkulu angaphelelwa. Kwi fasting ulanda into zakho ngendluzula, especially fasting iyona ebalekile mawuzo uNkulunkulu ekuthuma uzoqala umsebenzi. Most of the men and women of God mabezongena kwi ministry bezoqala umsebenzi bebengena fasting. Fasting and prayer ingunozala wemvuselelo ezizodla umhlaba. Ibandla elithandazayo ibandla elisenkazimulweni nasemandleni. Kuyazwakala bazalwane. We starve even izifo with prayer and fasting. We create an atmosphere which is glory that makes one to be healed yengathandazelwanga. And kuningi okwenzakalayo bazalwane ngakubala kube kuningi from the Old Testament to the New Testament. Even Jesus Christ did fast before aqale umsebenzi. Fasting, it's a necessity.
fasting is good for you. I read a book about ngaqala ngafunda incwadi ethi 80 reasons why we should fast. 80. That book was written by a physician who ended up being a man of God. So understand kabanzi ngomzimba womuntu. Whether nama reasons are 80 why we should fast. And this man was a theologian. Ubethi enolwazi lokwa medicine aphinda abe nolwazi olu spiritual lesu lenkosi. So a balances esho ama spiritual, moral, social, mental, if you like, spiritual benefits as is an fasting. Yeah, did you know what fasting? It makes your spiritual senses, spiritual eyes, spiritual hearing, spiritual touch, even spiritual smelling. You can smell spiritually. So those senses of the spirit man, they become sharp. Unendlebe yokuzwa uNkulunkulu whispering. You uba ne understanding futhi ingqondo ngesikhathi ufastile mangithi ingqondo ake ngithi ne brains ubuchopho bakho ngesikhathi ufastile kuba ngathi buya rejuvenateka. Usekhona la endlini? Yeah, kunezidlo nje singabazalwane ekufuneka sibhasobhe ngazo. Uyazi uNkulunkulu mangabe abantwana baIsraeli ethi abadle umnikelo njengoba benza bedla iwundlu, wayefundisana nokuthi amafutha alonto bawashise bangawadli. Anganoma niyazi lonto? Ya wangeyikhuthaza into yokudla kwamafutha esilwane negazi lesilwane. So uNkulunkulu is a physician. And my advices are well balanced, are holistic in approach. And uma ufastile funeka wenze sure ukuthi your heart, meaning your mind, is in tune with the word of God. You have to prepare your heart, and you have to be involved with fasting yakho ne prayer, even with your emotions. Angazi omunye wachazela igama emotion what lisho energy in moving motion. Energy, that is why our emotions are so powerful. You cannot take them for granted. If you don't control them, they will control you. They will make you go to when some decisions also regret after. Manje ayingozi afana negas. Igas mangabe ukhelezi kuyihandlisha ingashisa umuzi wonke esikoleni kuphekwe ngayo. So our emotions are there as a gift from God. They are part of your soul. And there's a good reason for wona kodwa aya abuseka or aya misuseka. And asebenze against you kanti uNkulunkulu bewadalela ukuthi asebenze for you. Usekhona la endlini? Manje ke ifasting ke bazalwane iyas-align noNkulunkulu. And uSathane akayifuni nokuthi izifundiswe emabandleni. Ezinye zama topics uSathane elwe amelene nawo ukuthi ibandla lingangena emthandazweni. And if fasting is so powerful, ikwazi ukubamba i-speech center in your mind. Niyayizwa lonto? I-speech center, which is a very powerful center in your whole being. It's like a rudder of a ship. It even determines your destiny ukuthi uyaphi. Ukukhuluma kwakho ikona okuchaza ukuthi uyaphi. Akunamandla special amandla okufa nokuphila.
Now if fasting yenza umoya ngcwele, in fact prayer and fasting i-activator izwi nomoya ngcwele. Umoya ngcwele uba more active ngesikhathi wena ukwi-prayer ne-fasting. Umuntu othandazayo inyama yakhe ayinamandla, umoya ngcwele unamandla phezu kwempilo yakhe. Angiphinde lento. Did you know ukuthi fasting iqabula amaketanga ngoba i-release i-anointing? I-anointing yona eqabulayo kodwa i-release yi-prayer. Kuthiwa bathi besathandaza indawo ababethandaza kuyo yashukuma, kwenzeka i-earthquake, kwashukuma literal because of the presence of God oreleaswe ukuthandaza. Uyathuthumela uSathane mayikubona uguqile. Uyathuthumela uSathane mayikubona uphendula iplate ulibhekisa phansi. Atshele ngisho amadimoni athi ibhemile bakwethu akadlile namhlanje. Sisavelelwa sazi ukuthi kuzokwenzakalana. Ngoba uma ngabe ufastile uthandaza futhi uzothandaza ngelanguage kamoya. Khona umoya lo ozelo uNkulunkulu umoya wakho awuthandaza isiZulu. Benikwazi lokho? Umoya wakho uthandaza ulwimi olunga engqondo engenasithelo kulo. Bese lithi iBhayibheli ke lapho usuke senikhuluma imfihlakalo noNkulunkulu. Yabona? Noma ngahleka uSathane uhleka inhlini angayazi ngoba akazi ukuthi kuthiwani ngaye. Yabona? So uma ukwi-fasting kunoNkulunkulu omuwise phansi obizwa kuthiwa isisu. Isisu siyakwazi ukuba uNkulunkulu. And maungakwazi ucontrol isisu kuzoba nzima ukuthi ucontrol ama morals. Ngoba omakhelwane isisu la bese ngezansi ba yenye into engengisho. Manje ngeke wa control amazansi esisu usahlolwa isisu. Now, as I've said, ukuthi umoya oyingcwele uba activated nezwi kaNkulunkulu it becomes alive. Ngesikhathi usemthandazweni. And umthandazo yilungelo esilinikwa uNkulunkulu. Umthandazo une authority authorize intervention kaNkulunkulu. Angiyiphinde lento. Kunezinto uNkulunkulu angeke akwenzele zona ungazange uthandaze. It is illegal for the high court yasezulwini ukuthi uNkulunkulu nikhona bazalwane intervene kube khona into azokwenzela yona ungazange usho lutho. Very important. Actually kusemthandazweni na kwi-fasting lapho uzibona khona powerful kangakanani. Ne faithless nayo lithi iBhayibheli it is built njengokuthi i-battery oyichargeayo ne voltage yakhona iba higher. Ingakho uJesu bembuza ukuthi kwenzekeni kwale konakele kuphi ukuthi sihluleke ukukhipha lamadimoni kulomfana esithuthwane amwisa nasemlilweni. Impendulo kaJesu akaqalanga ukuthi lolu hlobo ludilwa nalo ngeprayer ne-fasting. No. Wathi ungakholwa kwenu. Ngamanye amazwi wayesho i-level ukuthi la senidila ne-spirit la esikwi-rank ethe ukuba phezulu. Manje kufuneka i-faith ithi ukunyuka. Manje i-faith le ayizunyuka ngomthandazo wodwa. uJude usho izonyuka ngomthandazo coupled with fasting. Because now kufuneka i-voltage awukwazi ukusebenzisa i-battery yemoto encane etruckini. Ngithi awukwazi ukusebenzisa i-battery yemoto encane noma yesithuthuthu etruckini. Kufuneka i-voltage ithi ukunyuka ngoba engine yakho inkulu. So i-prayer ne-fasting it's when unyusa izinga ngoba zonke izinto zilungiseka ngokukholwa. Angithi that is why singaba
sithandazela abantu abanamadimoni siyawakhipha ngegama likaJesu kodwa ngefaith egameni. Yeah. Ingakho uNkulunkulu engasho it is impossible to please him without prayer. Uthi it is impossible to please him without faith. Kodwa iprayer ne-fasting nezwi likaNkulunkulu nomoya oyingcwele lezo zinto zicharger ifaith yakho ukuthi ithi ukunyuka. Usekhona la endlini? Yeah. Kwesikhathi ufike kwi-level ezinye izinto uvela ukukhuluma ungasatshela uNkulunkulu ngazo uthi ngegama likaJesu wena ntaba asuka. Uyabona? Yabona? So ifaith leyo ingakho uJesu ethi ukukholwa kwakho kukusindisile. Asho sonke ukukholwa kwakho kukusindisile. Yeah, ezinye izinto ziyaluphampa ukholo, ziyaluboosta ukholo, zenze ukholo lwakho lukwazi ukuachieve izinto ezinkulu. Kwesisikhathi kufanele ukholo lutestwe ukuze libe more precious than gold, because gold izinga legolide alifani nezinga lalo uma liphuma emgodini. Ngesikhathi liphekwe emabhodweni omlilo kunyuka ama-carats. Elinye lizegcine seliwu-18 carat, elinye libe u-27 carat ngoba it has been refined by fire. Kuthiwa ifaith yethu iba njalo-ke. Njengoba sikwi-prayer ne-fasting nje, it is also part of a test of faith. Angona niyayizwa nje ngisho? It's part of the test of faith test. Kunezinto ezi-achievwa yi-faith ngenxa yezinga lokukhuphuka. Ifaith is seed. So kusho ukuthi into ekhulayo. Yabo, that is why uNkulunkulu has given us the measure of faith, measure. Kusho ukuthi that faith can grow beyond the level. Yabo, that is why ukhuluma nge-great faith, ne-strong faith, ne-weak faith, ne-little faith. Yabo, so izinto ezenza ifaith ikhule. In fact, ifaith ikhula ngamandla entweni ezalwe yiyo. Konje ukukholwa kuza ngani bazalwane? Ngokuzwa, ukuzwa ini? Izwi. So that is why uma ukuyiphila ne-fasting kunezinto kufanele uzenzile. Ngoba uma ungazenzi uyastava noma uyaslima noma uzincisha ukudla nje mahala. Yeah, kufanele ukufasta kwakho ukuze kube i-ministry to God, kube indlela of humbling yourself, kube indlela of unleashing and releasing the power, the resurrection power. Ngoba i-fasting ayizili kuzokunika amandla, izovusa amandla, izowa-activate. Akekho umuntu onoJesu angabi namandla. Awukwazi uba negazi kaJesu negama likaJesu kanti awunamandla, ngoba lihamba namandla. It's one thing to have AK-47, it's another thing to know how to use. Ngoba ungabulawa umuntu ephethe umbese wena uphethe AK-47. That is why uthola abazwana bedlala amadimoni, because baphethe AK-47 kodwa bakwazi ukuyisebenzisa. Obana bayizwa lento ngisho. So if fasting is God's idea, asho sonke fasting is God's idea. Yeah, if fasting, it never works against us. It works for us. So kunezinto ke ebalekile eziba edayo noma ke ngizothini ezi-ingredient ye-fasting productive, fasting fruitful, fasting powerful, fasting okay. One of the keys of the kingdom. With fasting, there's a lot that we do. It may include a fight. With fasting, it's a spiritual practice. If fasting, ukuthi umuntu we-flesh, umuntu wenyama, afunde noma khunjuzwe ukuthi uphethwe. Ngesikhathi ngakasindiswe bengiphethwe iyona inyama. Kenza ukuthanda kwenyama. Manje ke i-fasting izothi enyameni sekukhale sami isicathulo. Uyizwa lonto? I-fasting is very good ukudila nawe. And ijabulela ukuqala ngawe before iye entweni ozidingayo.
Ngoba uzothola ukuthi le nkinga othi unayo wena iyinkinga ayiyona inkinga kaNkulunkulu. Inkinga wena. Le nkinga ayilutho. Manje ifasting iyathanda ukudila nawe kuphela kuba inkinga. Kuphela ukuba inkinga ngoba kuyenze kube inkinga. Ize imthandazo wakho ingazwakala uNkulunkulu ngoba inkinga wena kuyena uSathane. uSathane nje uthola ithuba ngawe ngokuthi umnike indawo ngokuba inkinga. Yabo? For instance nje mhlambe umuntu oversensitive, umuntu highly emotional, umuntu uyabona othi masevuke into zakhe kube ngathi uyena ngempela Nkosi yami lokade evutha, uyabona. So inkinga leyo. Inkinga leyo. Manje ifasting iyathanda ukudila nawe. Boqaphela kwi-fasting makade umuntu uyabona mawumuntu kuyehla ukukhuluma kwi-fasting anganoma nikhona yini. Yabona tongue is part of your digestive system. Ngesikhathi ulambile ulimi lwakho lwa-affecteka. Kune connection ekhona phakathi kwesisu nolwimi. And ifasting ijulile ngoba noSathane uyayisebenzisa. Izinkolo almost zonke ziyayisebenzisa ifasting ngoba they are aware that it's a spiritual weapon. Fasting is so powerful and so dangerous against the kingdom of darkness. It's so dangerous. You are so powerful uma we fasting. We ingozi. Ufana nestove esibasiwe ama plate akhona bofu. Alikhi phela elingahamba lapho. Uya connecta kumandla kwi level yamandla athe kuba phezulu I voltage noma ama degrees of heat. You become too hot for the enemy, even for your sickness and disease. You are unbearable. uSathane noma ejwayele ukuhlala uthi hamba Sathane dada ngihambe ngephi awu awume kancane. Kodwa ma we prayer ne fasting you are even telling God how desperate you are. That's why ngithi fasting on food and feasting on God. Ungabe umuntu ozofasta kodwa angafeast. So that is why it's so important when you fast, have time of prayer. Have time for the word. Namhlanje ekseni ngiyencuphi washi ke ekseni. Ngiqale ngalalela izincwadi zeBhayibheli zaze zawu 3 ngilalele. Ngizifita yabona yeah ngoba manje uma ngizincisha ukudla kufuneke kulanda oyokudla kube khona ezongena ngoba umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kodwa uphila nangamazwi. So fasting iletha iza nento ekuthiwa a major service wena. Bakubuza uma uservice imoto uthi ufuna i-major service. Uthi yebo ngifuna i-major service. Bazawuyidiagnose ke bayifake emshinini babheke zonke izinto bakhipha amafutha amadala bafaka amasha. Injalo ifasting ine spring cleaning ozange usibone iza ne-major service ongazi uyibona. Izinto kade u-addicted ngazo once ungene kwi-prayer and fasting noma uthi u-addicted ekubhemeni kwayi uyabona udle lokuzana lama sweet la kuthiwa yini adliwa abantu mabeqeda ukubhema. Abanye bathi amalagza angazi bashiswa yini. Yayiza lonto uthohle umzana akayisayifuni lento ayenzayo kodwa imbambile. Ngena kwi-prayer ne-fasting uzobona isimanga. Siyayithatha i-appetite ezinto ezironke fasting. Mawuzongena kwama-principles akhona ama-directions akhona. Nikhona nonke bazalwane? Yabona inkinga lezi ezimjengentaba phambi kwakho azokwazi ubhekana nomuntu okwi-prayer ne-fasting. Usentabeni mawulapho. Usentabeni kaJehova.
That is why manje kufanele sikufundise sikuchazele ngokuthi inamandla kangakanani. Ngoba awungeni wedwa kule fasting. uJesu azange angene yedwa ku fasting. Lithi iBhayibheli wahola ngomoya. Lithi wahola ngomoya eya ehlane eyozila. Kusho ukuthi wayengeyedwa. Mayebuya lapho lithi iBhayibheli akabuyanga ehola ngomoya, wabuya esemandleni kamoya. Yabo? Ingakho manje eshintsha amanzi eba yiwayini engazange awathinta. Futhi engazange awathandazele. Wathi nje gcwalisana izitsha wasethi hambisana kumphathi wokudla. Seqedile njalo. Akasho uNtozani lethani ngiteste ngizwe ukuthi sekushintshile yini. Ngoba fasting is an faith a confidence. Uba ne faith more ekshoni kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyazibonakalisa kuwe. Ngathi prophet omuzalwane ethi God is the God of times, seasons. Neinsuku zabalwa zaba u7. uNkulunkulu weinsuku, uNkulunkulu wezikhathi. Usethi ke nalo 2026 uNkulunkulu wawubona emaphakadeni. Wayesethi ke isHebheru sine value yama numbers. Sine numerical value. U26 is a value of the name Jesus. I mean Jehovah. uJesu yena numerical value yakhe 08 about 888. Igama lika Antichrist njobeza nje kuzoba 666. And u6 futhi number yomuntu. Mawuthi nje 6 ngokwase eBhayibhelini ukhuluma ngomuntu. Mawuthi 1 ukhuluma ngoNkulunkulu. Mawuhlanganisa u1 no6 kuphuma u7 osha uNkulunkulu ekunika ukuphumula. Ukuhlangana kwakho nje umshikashika ngoba u6 umele futhi umshikashika. Kwakusetshenzwa for 6 days ngosuku lika7 uphunyulwe. Ingakho u1 mayibiza u6 ethi zanine nonke nikhathele nensindwa kusho ukuthi umshikashika lo. Uyabona? Lo mshikashika lo muntu oshikashikayo ongena kuphumula ubizwa u1. Manje mabehlangana u6 no1 uvele u1 athi ngizokunika u7. U7 kusho ukuthi isabatha. Igama lithi isabatha lisho ukuthi you cease to work. You cease to sweat. You cease to struggle. Uyezwa ndike ngikhuluma. You cease to struggle. Wena ukuze uphumelele kufanele kujule kube manzi. Ube nama sleepless nights. Yes, kuyenzeka lokho mangabe uNkulunkulu evumile ukuthi work hard so that you can work smart. But ungakwenzi uma ukwenziswa ukuthi awuna faith. Because anything that is not of faith is sin against God. Uma kuthiwa nje the just shall live by faith, kusho ukuthi we shall live by victory. The very victory that overcomes the world is our faith. And manje prayer ihlangana ne-fasting ikhuphula i-voltage ye-faith. I-faith, i-battery, iba nama-sparks, touches a move. Hawu nikhona bazalwane? Ingakho uma ubeka isandla umuntu aphile. Ukuphila komuntu awukufastelwa, usukufastela i-faith ezophilisa umuntu. Hayi. Ngizweni bakwethu. Ngithi ukuphila komuntu akwenziwa kanjani? Yeah, no, uyamphilisa umuntu ngegama lika Jesu. Yes, iBhayibheli liyavuma lithi umthandazo olungileyo. Manje kodwa kufanele siqaphele ukuthi malithi siyathandaza, kufanele sazi ukuthi kunezihlobo zomthandazo. Kunomthandazo odeclarayo, oshoyo. Nikhona bazalwane? Kunomthandazo ocelayo, onxusayo. Yabona njengoba sikwi-prayer ne-fasting, umthandazo wethu usuthe ukuphuka ezingeni lokucela uyanxusa. Umthandazo onje uvamisile futhi ukuhamba nomthandazo wezinyembezi. Umthandazo wezinyembezi, it's when the Holy Spirit is groaning ngawe, interceding. Nikhona bazalwane? Ngawe futhi interceding for you.
So crying before God is not to complain. Ukomplaina henye into. But to cry before God, uthi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Henye into. uNkulunkulu wakuzwa ukukhala kwabantwana bakhe, wehla ukuba bakhulule. Kodwa kwamcasula ukomplaina kwabo, mabethi kwakungcono eGibhithe. So ufuneka wenze sure ukuthi uyakulead umoya ongcwele uma ngabe uthandaza ukuze ungathandazi into efile. Ikona nonke? Akufuneka uthandaza umthandazo ongena faith. Fasting ayishintshe lutho kuNkulunkulu. Ishintsha thina ukuze sibe kwi-alignment noNkulunkulu. uNkulunkulu is a giving God. He's Jehovah Jireh. He likes to give. But isipho sakhe asihle noma yikuphi. Yabo? Kunezinto ngeke uyithole ungayanga lazitholakala khona. Ngeke izisuke ziza kuwe wena ufuna ukusuka uyozithola uye kuzona. Unjalo noNkulunkulu ngeke umuntu unezinto zakho ngeke uyithole ungekho endaweni yokutholakala kwalezo zinto. And fasting is very good to align you and to put you into a position where God is going to release miracles, signs and wonders. So be careful with if fasting yako is coupled with prayer and reading of the word. It may include giving, as you are going to do. So giving is part of prayer. Guess what? Getting giving is what? Yeah, kunezinto othi mangabe uthembeka uNkulunkulu, let the Bible, he will rebuke the devourer. Ungasamrebuke, ngamanye amazwi ungasayirebuke khanga idevour edla imali zakho, irebuke uNkulunkulu ngezimali zakho. Futhi umthenga uNkulunkulu ayike into ongayenza ngoba uNkulunkulu uyena othenge wena. Nikona nonke bazalwane. So yonke into esenzayo is an act of obedience ezalwa ukuthi we trust God and we believe him. We trust God, we believe what he says. And then that bring about obedience. Obedience is one of the ways zokuchaza faith. Faith also means to do and to say what God says. Umuntu wefaith akayikhuluma into ephambana nokusho kaNkulunkulu. So ifaith iyaloleka ke mawuthandaza. Nakhona kufanele ukuthandaza umthandazo wasesontweni. Umthandazo wasesontweni awunalo ugcobo lukaMoya Ongcwele. Mawufuna ukuthandaza into ehambayo, nxusa uMoya Ongcwele ongumsizi emthandazweni. Ukuze mawukhipha amagama avela ngena athi fit enhlizweni kaNkulunkulu nasentandweni yakhe. It's very important. This year bazalwane sengishilo ke ngathi uthi lo mzalwane uthi u20 usho the appearance, the coming, the revelation. And then u26 uthi uyigama elithi Jehovah. In numerical value yegama elithi Jehovah. uJehova ilapho sivela khona igama elithi I am that I am. I am that I am. I am that I am may mean I am according to what you need. Nikona nonke? Ingakho emveni kwegama lakhe kunamagama ahlukahlukene. Khona uJaira, khona uTsidkeni, khona uRafa, khona uShalom, Jehovah Shalom. Kusho ukuthi I am according to what you need. Uma ulambile spiritual, I'm the bread of life. Uma usebumnyameni, I'm the light of the world. That is why uPaulo sembona eyikho konke kubo bonke. Eqinisweni ngaye sinento zonke. Ngoba ukuphelela kwezinto zonke esizidingayo. Nikhona nonke bazalwane? Uyi warehouse of anything that you need. That is why ngihlale ngintshela ukuthi mawucela utho uNkulunkulu akalithathe ezulwini. Incwadi yamaRoma chapter 10 isho njalo. Akusekho ukuthi manje mangabe ucela into noma uvuma uJesu ukuthi akusindise, insindiso yakhe isazolanda ezulwini. Indaba iseduze nawe emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho. It's not far from you. Especially masu wamkela uJesu wangena ngaphakathi. Ngoba mayesephakathi, he is the hope of glory.
And faith is the substance of things we hope for. Huh? So everything ongayicabanga ngempilo yakho uyikho uJesu akagcini ngokuba nakho uyikho. I say uyikho. In fact uJesu yena oyenza uPetro athi God has given us all things. Asho song God has. Not God shall. No. What you are asking for is what is given to you. So you are asking for it so that kudlule manje ekutheni uNkulunkulu unakho for you ube nakho lokho uNkulunkulu kade enakho for you. But nilalele lezi zinto uNkulunkulu kunezinto uNkulunkulu anazo for you angazidingi yena. Umama ma encelisa umntwana akalidingi ubisi aluzoncelwa uye. Kodwa likuye for umntwana. Sure. And now umntwana uya understand utshele seswini ukuthi mawufika emabeleni kaMama donsa. Udonsa into zakho. Igama lithi El Shaddai elinye lencazelo zegama lithi El Shaddai. El means God, Shaddai Almighty, more than enough. Bese bethi abachazayo ke iShebheru igama lithi El Shaddai lisho the breasted one. How nikona? So igama lithi the breasted one lisho someone who is the source of my supply. He knows how to take care of my needs. That is why the Bible says, and my God shall supply all your needs. Only God can supply all, not even your husband can. No, not a single person can supply all. Ungadlali ngomyeni wakho uthi supply all your needs. Uzoba frustrated. God is the only person who can supply all your needs. So why? Because he is the breasted one. And leli gama lithi Jehovah Jireh lisho uNkulunkulu ezibonelela. God will provide himself. Leli gama Jehovah Jireh kuse entabeni kaJehova kuyabonelela. Kusho ukuthi actually njengoba uNkulunkulu ekprovide nje he is providing himself. Ungakulinga ucabanga ukuthi uNkulunkulu mayiprovide ngezinto uprovider wena uziprovider yena. Ngokuprovide wena ngoba zonke izinto icelayo icela egameni lakhe kusho ukuthi iaccount wena udonsa kwi-account enegama likaJesu. Ezakhe ngokuzi-owna ezakho ngokuzipossessa. Abantwana baIsrael babenikwe ilungelo lokupossessa the land elithenjiswe kuAbraham, Isaac and Jacob uthi uzo ifa lakhe leli nezizukulwane ezilandelayo. But they have banikwe ilungelo lokupossessa the land. But mawufunda uJoel chapter 3 uthi uJoel chapter 3 that land that is possessed ngabantwana baIsrael is his land. His land kanjani? By owning. Ngakho enguLord. Igama Lord lisho the one who owns. And it is for our security. If you're trying to own what you are supposed to possess, your possession of that which you own now is a stake. It's open for an attack. But if you allow yourself even to own your car, that is why you must dedicate it back to God. Mawuthola umntwana kufuneka kube nesikhathi se-dedication yomntwana. Lo ngimcele kuwe ngimnikela kuwe ukuze abe wakho ngeqiniso kufuneka kube abe ngokaJehova. Ningixolele ngoba usuku lokuqala asizukhuluma isikhathi eside sizothandaza malibonge igama lenkosi. Kodwa nje kunezinto la as over 20 engizibalile ukuthi what are you doing when you fast. Kodwa ke angeke ngizisho namhlanje.
kodwa kuvuka chapter 58 encwadini kaIsaiah. Niyamkhumbula uIsaiah? Nakusekshaw 7. Right. Ngivumele nje ngiparaphrase, ngisummarize lo Isaiah 58 from verse 1 to verse 6. Ihamba kanjalo kodwa iziyodlula nako verse 12. Kusasa ngizobe ngiveza futhi nokuthi uthini uNkulunkulu ngalonyaka. uNkulunkulu nakho ukulabela unyaka, awulabule, awubize ngegama. Ilonto ikhona eBhayibhelini. uJesu wayenikwe imessage yokumemezela unyaka omuhle wenkosi. Usekhona la endlini. Eminyakeni ayiba khona kwaIsrael kwabakhona unyaka okuthiwa unyaka weJubili noma unyaka weSabatha. Kwangalinywa futhi ngalowo nyaka. Zikhona into ezazenzeka ngalowo nyaka. Yingakho even izinsuku uNkulunkulu zazingafani ngezinto ezazenzeka ngesikhathi uNkulunkulu edala. Niyakhumbula? Into ayenza ngosuku lokuqala akayenzanga ngosuku lwesibili. Yebo. Then kuthe ngosuku lwesikhombisa lithini iBhayibheli? Waphumula ngithi hayi ngoba ekhathele kodwa he was ordaining a principle of rest. That to rest is divine. Nikona nonke? To rest, it's a necessity. It's one of the laws of life. If you don't obey the law of rest, you are in for a high jump. You have to have, even at least your bazon corrector about medicine, but ishaya normally ensukwini ezu6 kucounter kusuka ngosuku lokuqala inhliziyo ishaya iswesiswini iyaqala izibale ama-hour. That is why the average beating of the heart is 60 times per minute. Kusho ukuthi already kunewash emzimbeni womuntu. Kuningi engakusho ke okuhambisana even nezikhathi. Kunezikhathi emzimbeni womuntu. And umzimba womuntu after so many days or so many years uyazirejuvenate. Is peeling off okudala ivezo kuhla. Kunama organs emzimbeni ayenziwa kabusha after 7 years. Umzimba nje uhamba ngesikhathi. Unewash umzimba. Usekhona la endlini? Yeah. Ngokomthetho kwakuyisimiso okudala ukuthi emini umuntu uyasebenza, ebusuku wenze njani? Uyalala. And kulo 24 hours kuno 8 about 3. And o 8 about 3 bayavela futhi egameni kaJesu. Now uma uzolala isikhathi esingango between 6, 7, 8 hours, 8, because 8 is the new beginning, a number of new beginning. So kushuthi ngesikhathi umthobela lo 8 okulala uzovuka ready for the next day. Nalapho ku next day u8 hours okusebenza. And then mawusuqedile lo 8 hours okusebenza, another 8 hours we fellowship. Okuba nesikhathi nefamily. Mawungakugcini lokho uzoba nemidlwembe, uzoba nama street kids endlini. Ingane zakho zo entertainwa, zo babysitwa ama gadgets ngoba wena waziwa. Ngani manikhona? Lo 8 hours we fellowship as a family nihlangene ubaluleke ngendlela ongazi uyibona. Kodwa uya ngokuphela manje. Ureplace wa ezinye izinto. Wayehlela uNkulunkulu wayazi ukuthi izosebenza kahle.
Malibonge igama lenkosi. Usekhona la endlini? Jesus. Kuzoba nama prayer items ke esiwathandazelayo. And uMongcwele ugcizelelile ke Mama Hlaba, uMongcwele ekhanyisa uzokhumbula ukuthi we must pray for our country, South Africa. It's very serious. But prayer is so powerful to the point where we have to know ukuthi the well-being of the country is not with politicians. Phinde futhi ukuthi South Africa izoba yini kulo nyaka should not depend on politicians. Uma bephuma eceleni sisemadolweni singababuyisa. Sinayo lo account eBhayibhelini yama fasting ashintshe the course of history of the nation. Jehoshaphat labanye babehlaselwa impi ephindwe kabili. Kodwa imikhuleko nokufasta wathi uNkulunkulu yekelani kimi lempi akuseyona yini. No Esther naye kwase kusayine ngisho inkosi yasayina umthetho wrong. Uthi kwenziwe genocide kwaIsrael. Akuzange be fasting ka 21 days kwaba u3 days. Inkosi yashintsha into ekade isayinile. Ubisikade besivuma bengizoke ngichaza ukuthi uma inkosi sisayinile kwayona ayikwazi ukuyijika into eyisayine. Usekhona? INinive lingakholwa abahedeni sebezwile ukuthi ukuhlupha kwenu Israel nina after 40 days yaphela indaba yenu. Bangena kwi-fasting. Hayi bakholwa bayikhonzela uThixo kodwa isiprofeto sikaJona sabenza bathi mhlawumbe uNkulunkulu asazi ake sizame la. Babengekho sure kodwa they made it a point ukuthi bazithoba phambi kaNkulunkulu. Kwazila ngisho inkomo, kwazila ingane encelayo. Kwaba inzilo engakaze bekhona. Wathinteka uJehova kwacasa ukuJona. Wathi uNkulunkulu bengeke ngabathetheleli benza kanje. Wathi uNkulunkulu bengeke ngingabathetheleli ngenxa yengane ngoba bengizothi mangibhubhisa kube khona ingane ezincelayo ezu 120,000 ezingakakwazi ukuhlukanisa isandla sokhohlo nesokunene. Kungisizile ukuthi bathobe phambi kwami ukuze kube yithannel leyo yokuthi umusa wami nikhona manje ushintshane nolaka lwami. Yasinda kanjalo ke iNinive yaba nomnyaka enempumelelo for 70 years. Nge-fasting ka 3 days. Bathola umnyaka yempumelelo ka 70 years. Bengadeserve kade behlupha isizwe sikaNkulunkulu. Kodwa ngokungena kwi-prayer bethobisa imphefumulo yabo with prayer. Bazalwane, how much more uma uNkulunkulu ethintwa abahedeni beyithoba? How much more ingane zakhe? Mazikhala. Devil is a lie. Uzoba into ongazi uyibone ke this time. Ayiki party nje i-challenge esempilweni yakho engeze uchallengewa yilo mthandazo. Sijwayele ukwangena ama-fasting kodwa le kuzogqabhuka nezipho zikamoya. Ngomthandazo bazalwane, ngomthandazo singalanda. Yabona content engazithanda ezenzekayo kulelizwe. Angizithanda kwangempela futhi ngiyazibona ukuthi ziyaphi ziyakhona. Kodwa ngoba nginikwe isikhali somthandazo ngizoyijika yonke lento esiyiplanile. Yezwa lento. Yabona sinelungelo lokuyiphelisa yonke le corruption. Siphelise isiguqile sixhumene nezulu. uNkulunkulu ehle njengelanga lomlilo athumele nengilosi zakhe. Uma ongcwele ethandaza ku 21 days kaDaniel kwehle uMinister of Defense uMichael. Nikhona nonke bazalwane, mawuthandaza uNkulunkulu deploy ingilosi.
zohamba wonke amakhona ase-South Africa. Ngoba uyabona there's a syndicate, there's a conspiracy eqhubekayo bazalwane, hallelujah, about this country. Asizuvuma lintshontsheke sikhona. Hayibo ngikhuluma nanjalo. Lento ngenze ukuthi i-intentional yokuthi youth ingasebenzi. Khona izodayisa ngomzimba. Khona izokwenza imikhuba, khona izoba khona necrime negebengu. Uyabona? Kwande nama street kids. Now asiyisizwa senenkosi yawo manje. Seku serious la eThekwini. Uyabona? And bayekiwe amandla banawo kubabamba. Babagcinela kufanele babagcine khona. Ngoba bakwazi ukubabamba ngeCovid. So manje thina esiyibandla likaKristu esekuyicabinet yasezulwini esingabombuso namakhosi nabapriest embusweni nama intercessors, gap standers. Siyakwazi ukubamba umoya ngoba yonke lento spiritual lento. Asidlule kwa politics, is spiritual. Naba bazazi ukuthi ba operate. Nikhona nonke bazalwane thina sinikuyikhali ke zokubamba isource ebanga kube nje. I-poverty ayikho without the spirit of poverty. So uzuyibona. Manje thina sinikuyikhali as mighty through God. They are spiritual, these weapons are spiritual. Zikwazi ukubamba ama spirits asemkhathini are territorial. Nyangizwa? And amanye are provincial. Ama spirits. Njenge spirit nje saKwaZulu Natal sithanda ukuchitha kwegazi izinkabi nje zilandwa la noma ziyodubula eCape Town kodwa zilandwa kwaZulu Natal. It may be possible lento ukuthi it traceable back to ikhathi zakudala ukuthi lesizwe sakhiwa ngokuchitha kwegazi. Manje kufanele sibe namehlo sibe ngama-seers sikwazi ukubona isource. Siyonqamula ukhondolo emthandazweni. Uyayizwa lonto kwenzeke intando yakhe. Uyabona uNkulunkulu wanginika igama elikhulu kabi wathi nje asithandazele kwenzeka kwentando. Niyakhumbula lo mthandazo uthini intando yakhe mayenze njani yenzeke kuphi iSouth Africa ikuphi yona konje umhlaba ongokwabani nani nabantu abakhile kuwo. Uma kumhlaba kowakhe ke akwenzeke intando yakhe nombuso wakhe ube phezulu kwalomhlaba ngegama likaJesu. Ungathi umhlaba ungawajova kufeze intando yamademoni. Umusatana enguNkulunkulu walelizwe akayena uNkulunkulu wale earth. Ufuna sibambe lonto. UNkulunkulu wesystem. Nikhona bazalwane izwe ingakho kuthiwa singalingisi izwe akusho ukuthi singalingisi earth kuthiwa singayilingisi cosmos singayilingisi ilokhuzana isystem. Kunezinto ezivunyiwe la kule system of this world yabona ezingavumelekile ngokwasezulwini kodwa eziwumthetho kulelizwe. Awunezwa yini? Manje ke sinelungelo lokukethula isihlalo salo ocabanga ukuthi uyiboss. Asizuzwa ngaye futhi asimceli ngoba lo mhlaba kusiyena wakhe kwaJehova and ekaJehova intando ezokwenzeka. And kuzokwenzeka intando kaJehova. Sengishilo. Sibekelwe lokho ukuthi si represent uNkulunkulu ingakho sinikwe negama likaJesu ukuthi noma uJesu usezulwini kodwa besemhlabeni ngathi aqhubeke nomsebenzi eseqhubeka ngathi. Asimiyeke uJesu aqhubeke ngathi. Ngithi asimdedele uJesu sibe uye ngokuphelele. Ngithi mangifika endaweni ngoba nginoJesu phakathi ngoba nginoJesu phakathi niyezwa into ngisho njoba nginoJesu phakathi ngenza ukuthi uJesu ophakathi avele nangaphandle. Yabona kukhulume yena kuphile yena mayithi uPaulos akusaphili mina uKristu ophilayo. I must be a fully representative kaJesu. uJesu enza izinto kade ezozenza ukube khona ngobuqu bakhe azenze ngayo. Yabona mayithi uNkulunkulu kubantwana baIsrael ethi nguNkulunkulu wenu owanikhipha ezweni laseGibhithe
waniswa ezweni kodwa manje mawuthi uyabheka uMose waya khona. Ingakho manje ethi uNkulunkulu kuFaro mina uNkulunkulu kuMose uthi I have made you God over Pharaoh. Why? Because you are going to represent me. Even your rod is going to be called the rod of Jehovah. Akuseyona yakho Moses. Mawanzi kube yami uzokhomba ngayo uvule kulwandle. Eka Mose ayivule kodwa eka Mose ephendulwe yaba eka Jehova ivule ulwandle. It's not about you. I say it's not about you. It's about Christ. It's about Jesus living in you, the hope of glory. And this country, lithi iBhayibheli asingamniki ukuthula noma ukuphumula uNkulunkulu aze enze iJerusalem libe inkazimulo yakhe. Kulo 21 days asingamniki uNkulunkulu ukuphumula. Kusho yena futhi. Aze enze iSouth Africa idume kahle emhlabeni. Ngoba nani indaba kaJesu uyabona ukuthi ibukelwa phansi bazoyibukela phezulu zobona ngathi bazoyibukela phezulu ngathi bazomazi uJesu wethu esimkhonzayo kuzovela ukuthi njengoba siqiqa njalo sizokwenzani la unyaka wokwambulwa kukaJehova. Ngithe u20 usho irevelation ivisitation nikhona bazalwane ngathi 26 inamba kaJehova kusho ukuthi 2026 is Jehovah revealed, is Jehovah visiting. Nikhona nonke bazalwane so sizombona ngamehlo enyama kodwa simbone ngezenzo zakhe eshintsha izinto useqala uzoyishintsha futhi uyishintshe eParliament ayishintshe yonke indawo ayishintshe yonke indawo. Thank you Jesus. Akuzuthatha ama decisions noma kanjani. Yithini efanele singavumi ematolweni. uNkulunkulu avusa abantu abazoma phambi kwamakhosi. But that says the Lord. Babe prophetic. Bame ngegunya bathi akube ukuthi nokuthi ngoba makwenze kungenziwa kanje njengoba uNkulunkulu esho kuzokwenzeka kanje. Bese bekuthatha for granted ngathi siyayibhedela bangakwenzi lokho kusho uNkulunkulu bese kwenzeka lento uNkulunkulu athe izokwenzeka uma bengakwenza kushoyo bese bebuya bezocela uxolo babuye kuwena as a man and a prophet of God bathi siyaxolisa asilalelanga ingakho sekunje abantu abazoba nokuhlanipha okuhlangene nesibindi bembetha amandla kaMoya Ngcwele elithi iBhayibheli mabenimise enkantolo lingaloko niyibuza nizophendula lintini. God the Spirit is going to give you words. God the Spirit is going to give you words. Asibe semthandazweni ukuthi namhlanje sithandazela ukuthi fasting must be a God chosen fast. Kuyazwakala bazalwane uIsaiah 58 uthi nansi inzila engiyikhethile. So we must fast according to God's guidance. Sifaste ifasting ekhetho uNkulunkulu. Ngoba bonke abantu bafasta nezangoma ziyafasta nobani nezinkolo zonke ziyafasta kodwa ikhona le ifuna uNkulunkulu ifasting engafani namanje. Sithandazela lokho namhlanje ukuthi kulo 21 days ngosuku lokuqala asifaste ifasting efuna uNkulunkulu. And asifast ifasting kaJesu efaste ngebandla. Nanso ke indaba engeke manje kuzobe kufasta uJesu ngebandla lakhe engasaqala wafasta 40 days this time ufasta 21 days ngebandla ngoba ibandla lomzimba kaKristu yena uyinhloko kusho ukuthi yena ofastile ngoba sifaste egameni lakhe sithandaza egameni lakhe sicwele umoya wakhe. Hallelujah. Sithandaza according to his word and him being the word of God. Sithandaza according to his word. Sicela according to his word. And him being the word of God himself. Nikhona nonke bazalwane? Tshela makhelwane, hey uJesu uyaqala namhlanje fasting. uJesu. Uyaqala namhlanje uJesu uzoqala ukufasta namhlanje. Buso uyamtshela makhelwane, makufasta uJesu, iSouth Africa will never be the same again. Makufasta uJesu, my family will never be the same again. Makufasta uJesu akho ntaba yenkinga izoma phambi kwakhe. Makufasta uJesu wavelela uSathane saketuka isihlalo sakhe.
yasha nemkhukhu yakhe. Simenikeze nawe.